Uphakela umthakathi uthi azilolwe zicijeke manje zigawulwe zibekwe phansi komquba ngoba impi isemome. Kanti my friend babuza ukuthi nizokwazi ukuphila ngaphandle kwabo. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News with TK Zuma. Sanibonani. Uphakela umthakathi uthi azilolwe zicijeke manje zigawulwe zifihlwe phansi komquba kwazise impi isemome. Lokhu ukusho namhlanje eaddressa insizwa zaseHarding. Uphakela umthakathi uthi kunetulo elithile elicijwa osopolitiki bakuleli abaseyikhundleni eziphezulu lokuthengisa lelizwe besebenzisa abokufika. Uzokhumula ke mbukeli ukuthi lokhu kulandela emva kokugcotshwa kwenkosi yaseSomalia egcotshwe izolo eGoli. Imfanekiso evelayo ngesikhathi kugcotshwa lenkosi lapho bekungavumelekile khona ukuthi kungene omunye umuntu ongenabo ubuzwe baseSomalia. Kuloko kubonakala isithombe sika Ramaphosa sisodongeni eMoyizela. Lesithombe angazi niyibonile nisibonile leso sithombe leso. No, osiveza leso sithombe. Yabona ngesikhathi bem-inaugurate uLokhuzana inkosi yabo lekade beyibeka besidakela. Kunesithombe sika Cupcake lapha nesiloku sivela ngemumva eMoyizela. Ebuka nje ehleka mawucabanga ngisho ukuthini nje leyo wena mawuyibheka ke nje bengingavumelekile umuntu lapha wase South Africa ukuthi angene bengisho ngizwa akwazanga ukungena usabile naye wangena emotweni washutha esemotweni kodwa kunesithombe ngaphakathi esiloku sivelile efa insini uRamaphosa Sixolise Uphakela umthakathi uthi uRamaphosa uphuma eLimpopo uMalema uphuma eLimpopo uPapa Pheni uphuma eLimpopo Labantu mawuzobheka yibo kanye abanokuvikela abakufika abakuleli ngokungemthetho. Lokhu niyakhumbula kodwa ngayisho indaba yeLimpopo. Ngathi mina iLimpopo ake isuswe iLimpopo mhlambe iyobekwa noma iseMozambique. Kulokhu ngiyadlala. Ayingasuswi iLimpopo iyobekwa eMozambique. Ayingasuswi. Sixolise nantu udaba. Ngiyabona ukuthi abantu bebeka inkosi iGoma. Izolo amaSomalia kade beka inkosi yawo eGoli. Yes. Lapha kunohlelo nje oluqondile wemadoda oluqhutshwa ngabaholi bepolitiki. Laba bathi abantu bokufika abangathini. Kunohlelo oluqondile lokuqumba phansi umbuso wala eSouth Africa. Laba baholi sebeyazi ukuthi laba bantu sebenama ID abawathola ngamantombazana. Sebebalile labaholi ukuthi vele uma laba bantu bengahle bethi bona bayavota njengamanje sebengakwazi ukuvota njengoba bela ko 30 million uma uthi uyabuka laba bantu bonke bayezwana manje sebefuna ukuhlangana manje sebefuna ukuba ukhipha upresident wabo njengoba bebeka amakhosi nje bezwa amanzi ngobhoko ngoba abanye asikababoni upresident uphuma eLimpopo uthi awayeka amaKwerekwere uMalema uphuma eLimpopo uthi awayeka amaKwerekwere ake singasho ukuthi sikhipha ngaphandle eLimpopo sizozwa ngabantu bakhona laba abantu bafethu bakhanda amasosha azohlasela lelizwe njengamanje asikhandeni amasosha azovikela lelizwe thina sizokuhlasela umuntu ke sizovikela izwe my friend babuza ukuthi nizokwazi ukuphila uma bona sebehambile. Lokho kushiwo umunye nje uMasaka waseSomalia orekhode ivideo esesiphaza sakhe esidayisa izinto ezibolile nezi-expayile nama-chips anopoison abulala ingane zethu. Uthi nizokwazi ukuphila uma bona sebengasekho ngoba izinto eziningi nizithatha kubona, izinto eziningi nizikweleta kubona, niyazi sidakelwa kanjani umuntu. Hey ebheda umuntu. Hey yabona ke manje nake yabona mina mhla ka-30 June ngiyobe ngiphethe insilani mina. Ngiyobe ngiphethe intabula nensilana ngifuna ukuchaza ukuthi kanjani isiZulu asitoliko. Sixolise nantu udaba. Bese thina masihamba lana ubani uzonikolotisa umili until payday. Ubani uzokuboleka imali ya transport uye emsebenzini uzobhatala payday. Ubani uzozibambela iski esendlini until abantwana buye esikolweni. Mina ngeke niphile kahle ngaphandle kwethu nizosokola. Ake mbukeli nasi isimemezelo esiphuthumayo ko my friend umhla ka30 ungakashayi. Komele nihambe nina. Angeke simelele lento yeni. Ngomhla ka30 June ngakufica nje isitolo ikutshukutshu ishangane.
mfana wami ngizokufaka inhlamvu mfana wami onisiza ukuthi nihambe early ngoba ngayi-29 sobe hamba siharaza la kumele nihambe buka nje kulele phe kwempuphu sidleni thina sinukele injera yini uzwabhala ufo ngathi kini lapho siyathenga thina impuphu lapho nidla namakati amakati akhotha izinko yini hambani. Ake mbukeli yasizibambe lapho-ke zamanje uphinde usihlangabeze futhi kwezilandelayo ungakhohlwa ukuthi izindaba ze-SA News seziyatholakala ku-YouTube zizinde zimnandi futhi zihlabahlosile. Ngena kule link ela kwibhayo uhambe usubscribe masinyane ukuze uzithole zizinde. Izindaba ze-SA News zichitha kudede futhi zithatha uhlangothi.